Mina I always ublame umgqumeni ngokuthi angalitholi ithuba noma angazakheli iy'ngane zakhe into efana nelegacy. Sanibonani kube naku platform yakhona lambosa njengamanje sakubingelela-ke mathinta cosi intombi zomqomela amehla akabanyeze baqomela imali ethi bazi ngala kuthi ngabe usuku lakho lokuqala la cotha upressana-ke u-subscribe button laphana ushare uphinde ucomment ukhulu nakho konke-ke uma usubscribe ayikho imali akahamba kodwa-ke sosenza ukuthi ube wena uqala thola notification uma-ke sekufaka la ividiyo yakuhamba phambili ungakhohlwa ukulike angani zakwethu phinde ungilandela inkundla zokuxhumana ngabe-ke u-Twitter kube u-Facebook kube u-Instagram kube wona-ke u-TikTok laphana inkundla eduma kakhulu ngana kwethu ngifisa ukutshela ukuthi akulona iphutha ukungena kwakho la kodwa kuyinhloso nokuphokophela kwakho nento esiphethe namhlanje sine-review yabafana bamgqumeni kuthiwa Abadlwane Bebhova iy'ngane zikamgqumeni lapha khona-ke kunolusanda phakathi ngana kwethu mina ngisingami ngabe ngithi akawuyeke kodwa angeke ngize ngisho ukuthi akawuyeke kusafuneka sibheke imuva lakhe ukuthi-ke inhloso yakhe naye yini-ke ayihlosile ngalento ayenzayo. Cha, umfana wamgqumeni wafethu lento ekuthiwa ukucula akakwazi ufana impela nomgqumeni izenzo zakhe no-music video impela lo okhishiwe kuthiwa yini ipromo impela uyasikhumbuza ibhova kodwa-ke ukucula cha akusikhumbuza ibhova futhi akekho umuntu oyo-replace-a lento eyayenziwa ibhova ngale ndlela ngoba kuyacaca ukuthi abalandeli bebhova bayifuna njengobinjalo hhayi sithakiwe isinjani mfana wamgqumeni akayeli nangakhona-ke lapho mina ngiyamblema umgqumeni some point ukuthi-ke ungane angayishelanga iy'ngane zakhe ifa elibhekile noma ifa eliyophilisa iy'ngane zakhe ngoba njengamanje noma ubani osebenzayo usenza ilegacy noma i-worth yey'ngane zakhe ukuthi-ke zikwazi ukuthi yiphile nangenkathi elandelayo ngoba-ke isikhathi esiphila kuso sinzima ukuba umfana wamgqumeni mhlawumbe u-owner amabhizinisi ababowakhe noma u-owner i-factory noma something yababowakhe noma into ekuthiwa i-brand ukhulumela phezu kwayo ngabe kungcono kunalezi zinto azenzayo yabo lento leyo ukuthi hambe ehlaza ngabantu ecula laphana ayifuneki igcina kwakho konke ekhumbuza abantu ukuthi uzalwa yibhova ngokulokhu ethi shiya wowu wabisha ebese fana naye umgqumeni cha yona into akwazi ukuyisho-ke le impela cha nami ngangikhona eThekwini ngomunye unyaka enikezwe umzimba ukhalimali ithuba laphana kuthiwa akacule phela hhayi wayelokhu ethi shiya wowu wabisha vele ngaphansi kwe-dread ngane zakwethu lento eyenziwa umfana wamgqumeni ngibona ngathi mina umosha imali akukhona uku-invest okuyomzalela imali enhle lokhu akwenzayo ngoba akekho umuntu ozosaphotha lo mfana ngoba ethi wayesaphotha ubaba wakhe uyamdabukela ngisho ukuthi akawuyeka ngisho ukuthi akabe njani kodwa engathi bekungcono ngemuva ey'nsimbini ey'gincini cha isiginci udlala kahle mhlambe usengagida noma enze inye into for ukuphila noma usengadlala ngisho ibhola manje nabo khuzani bavula amathuba ukuthi umculi kaMaskandi azokwazi ukuthola amanqoshana ngokudlala ibhola ngicabanga ukuthi naye angaqinisa kakhulu ngasebholeni noma eqinisa kakhulu ngabe ingoma kazwelonke lokho okuzomfaka esixaxeni nje ukuthi akwazi ukuthi athole imali egcine engaculanga ngaze akhohleke ukuthi wayengane yebhova bayafana yonke into i-right kodwa emva kokubuka leya promo anginelisekile ngey'ngoma ezizokhishwa noma azingenzi ngithokozele ukuthi-ke umfana kamgqumeni uzokhipha ngane zakwethu ngiyafisa ukuthi ngizovula lakho wena ngalolu daba ukuthi wena uthini nge-albhamu ezayo abafana Abadlwane Bebhova laphana ngampela mina ngithi hhayi angizwa kahle angifuni ukuthi ngilokhu ngithenga udumo noma ngithi cha wenze kahle ngane zakwethu ngiyaxolisa kakhulu khona kunjalo ningakhohlwa ukusubscribe ungilandele inkundla zokuxhumana ungifollowe uphinde futhi ungakhohlwa ukusubscribe la ekhaya uyilike le video ukuze ukwazi ukuthi circulate ifike nakwezinye iy'ndawo ngane zakwethu mina ngithanda ukubhubha sibambe kwividiyo elandelayo danko.